Abesabe nekungena endlini. Oh. Hayi bhuti Prince, bayadzingeka labafati. Athi sizwe futhi ukuthi uthini. Uyayenzela okuhle kungabi ngokubi. Nakho-ke Zonke Prince. izinsuku zokuphila kwakhe. Umelela konke every day. Lithi konke lokuhle lo baba kasweli. Ethi insukwini tekuphila kwakhe. Yeah. Hayi bhuti Prince, awumzingi lo mfati imali. Ngiyamfuna. Lo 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 nesizotha. Hey. Le ungasabi nokumkhomba. Every day man. Every day. Akakhathali Athi ukumkhalela baba phansi. ngiyakuthanda. Yeah. Eh? Every day unika i-cappuccino. Yeah. Ekuseni. Angiwashe inyawo. Akwathi, yebo Prince liyashisa. Uyangiwashela lo. Uyaliva namhla liyashisa. Kodwa Nkosi. Umfati utawuhlala phansi nelibhawu. Akugezise inyawo kumasaje. Ncenga lapha emakhaya nisalalele kanje ukuthi Bomake ayiguqulwe impela ingqondo yenu Ha, ifaniswe Nkosi nayilo yami. nangalo mama esikhuluma ngaye. Kakhulu. Ivesi lethu silivule lapha kuZaga 31. Evesini la 10 ila siliqale khona lapho. Sehla nalo sizo siyofika phansi le ku 30. Soloku nje sihamba nalo. Likhuluma nani bomama lapha emakhaya? Nathi siyakhuluma la, sikhuluma ngani bomama ukuthi qinani lapho izandla zenu zokusebenza bomama. Ah, indoda kumele ikulekelele vele la ikulekelela khona. Kunjalo, Kodwa kunjalo. wena umama bonakala ukuthi uyile bhodi elipheka ukudla okumnandi. Le Hlobo khalaza loya. Yebo. Ya, le bhodo lona alithandathandeki, likhulu liyasinda, but vele lipheka ukudla okumnandi. Ebhuti And Prince. strong. Cabanga umlilo oqhamuka phansi. Lidliwa ngumlilo oqhamuka phansi, kodwa angeke ulibone liwa. Futhi ibhuti Prince athi indzawo yakho umake. Yeah. Yeah. Wathi Ungayishiya indawo yakho. ungayishiya indzawo Ungayishiya yakho. indawo yakho umama. Wathi ukuthi la udeleni. Yeah. Uyabona? Yeah. Konke kwende kahle. Oh. Asitsho ukuthi utakhona konke umuntu. Yeah. But kulokunye hlala phasi nikhulumisane nalo babe. Yeah. Yebo timo hlala tikhona ekhaya. But tidzinge sihlale phasi. Eish. Uzwile. Sihlale phasi. Uzwile. Uyayibona bhuti Prince. Bese siyayilungisa kukhulunywe. Kukhulunywe. Hayi likhaya lemaphoyisa. Yeah. Ayisimfati lo. Njengoba aze athi lo baba masehla nalo njengoba sisazohla nalo. Uthi lo baba umfazi wami bakhona. Ebafati. Ya, abafati bakhona. Mara lo Kodwa njengawe. wena akekho. Ayikhona. Akekho lo Hey njengawe. siyamdzinga lo make eSouth Africa. Oh, Nkosi. Siyamdzinga lo Indoda make. yakhe imncome. Lo nto thi indoda kuthi mayikhuluma ingabi nemahloni. Yeah. Yeah, noma yida uve umoyitela. Ey. Kuthi nangumyeni wa athi nangumama nangumyeni wami naye athi nangumkami ushaye ngesizotha. Yeah. Nawutive kuthi ngumake ngema. Yeah. And then lona lize lithi uyawuthanda nomndeni wakhe. Uyabona? Mama ezala angaza